Mfana wami. Buya. Hayi baba, umile nje ngiyokhala ngisashawa umoya. Mfana wami uboshwe uma uhamba. Ngoba mina ngisizwa wena la endlini njengoba ngikhula. Ngoba iqiniso ukuthi nje ngisuke ngikubonile ngaze ngaphatha ukuthi ngihambe ngoshawa umoya. Kodwa ngelinye ilanga uboshwe mina ngihambe usuku nje. Ngelinye ilanga uyofika kwenze inkinga la kumina. Uyisole ngalokho. Ngisho leyo nto la. Uyenza njalo. Ngicela ungithathele amaphilisi ami. Sekunesikhathi sokuthi ngiyaphuza manje. Sekunesikhathi sokuthi ngiyaphuza manje. Baba, ukubuza ngabe khona okunye ozokudinga. Hayi mfana wami okwamanje akukho. Into ongayenza nje ukuthi uze uzohlala phansi nobaba wakho sixoxe. Hey baba, kade ngigcine ngikhuluma nawe. Ngakho siyakhona ukuxoxa mfana wami lokho ngingagula nje. Baba, bengisacela uqhubeke phela nalesa story saJesu. Mfana wami ngoba laphana sase sesiqedawe. Lapha uJesu wathi mfana wami Nkosi bathethelela abakwazi abakwenzayo ngesikhathi bemshaya. Hawu baba, uJesu wabayeka kanjani? Ngoba bamshaya bebona. Bona mfana wami lapho uJesu wesifundisa thina abantu ukuthi uma umuntu kukhona okwenzakalayo kuwena okubi nawe ungakubuyiseli ngokubi. Ungavumi ukulawula inhliziyo mfana wami. Uziphindiselela kusiza. Pho manje baba kwenzakalani ekugcineni? uNkulunkulu umuntu wadila nabo labantu ababeshaya uJesu. Oh, baba, chaza ukuthi shuthi nami mangabe ngingayilweli uJesu ozongilwela. Oh, kunjani? Usuyibambile nje. Oh mfana. Thatha nayo ifoni lapho. Ungifundele iBhayibheli. Yebo. Ngivulele liphi-ke baba ivesi la? Vula lo mliphi wena uzolizwa ukuthi kumele ungifundele. Okay-ke baba ngizovula leli kade silifunda izolo. Ya, vula lona-ke mfana wami. Yebo. Eyi, eyi, nangu malume baba, nangu malume efona. Yebo. Sewema kanjani? Ah. Mfana. Malume wakho akaphilile. Bengiza lapho bengicela uMelika angihlangabeze. Indlela sengikhohliwe. Hawu ungafiki, ungafiki. Unankinga. Hawu ngizobona ngawe. Hlangabeza ubhuti uyaphuza. Yebo. Kade sagcina futhi kade. Ngisemkhulu. Baba, Amalume, Mfana. Yaphila. engaphila malume. Asakwazi. Ah ngekho. Ngicela ukugula nje. Bewuqale imeme lokugula lokho. Hey, sekuney'nyangana nje kuqala. Odokotela futhi abatholi ukuthi ngiphethwe yini. Angazi ukuthi yonke iyangikhathaza nje. Ingabe nomama ubethe angizokubona. Hey, uyaphila kodwa usisi. Uyaphila malume, uyaphila. Naye bethe uzohla next month 'cause abanganayo imali yokuthi sehlise u-two. Eyi, yangafikisi ngasho ni. Phela lokufa laziwa. Awu baba, manje uzushona ukuthi mina ngizosala noba. Hayi bo, ngiyayidlalela. Angeke ngife mina. Ngiyindoda. Hayi malume, indawo right. Amanzi, amanzi mfethu. Amanzi mfethu. Amanzi mfethu. Eish. Baba right? Hayi malume, usu-right manje angithi? Hayi bo, ukukhwehlela nje kungathini. Ususile. Ngcono usu-right. Hayi ngathuka. Yo, ngcono-ke baba. Sibonga uJehova. Siyabonga simali. Eyi, mfana ngisafuna ukuphumula. Ngoba malume ngiyabona ukuthi akukho la futhi engathi angiphili. America asamzothenga isinkwa mfethu. Ongitshele umqali wemigodi. Sekuyinyanga-ke njengoba kade eshiziwe and lento iyangiwarisha 'cause nasesibhedlela uma bem-check-a abatholi lutho. Le nto le bafo izothanda ukube inkinga ke. 'Cause manje ngihleli nodwa la. Manje esikoleni wenzani esikoleni? Esikoleni angisayi. Ngiya nje esikoleni khona. Ngeke ngikwazi ukumshiya yedwa. Hayi ngeke, le nto le njengamanje izothanda ukuthi ibe inkinga. Akekho lapho umuntu ongamzama mhlampe-ke ahlale nomalume ongcono 'cause manje ngokwazi ukuthi ufike isikole mfethu. Hhayi akekho. Ngamzama la. So, ngeke. Uphi na vele u-Amahle? Amahle useMaritzburg. Kade ngimfonela last week kwathi uzoza. Hayi ngeke. U-Amahle uyaganga. Engabe wena phela ogada umalume. Hayi kufanele abuye ngempela ngeke. Uqhubeke nesikole. Elikhaya. Elikhaya. Yebo. Uyadinga amanzi baba. Bengithi ngithatha. Cela ungilethele namaphilisi ami ndoda. Hawu baba, ungasho ngani kwenzele konke lokho? Kuyoze konakale. Ungafuni ukuphazamisa. Awu baba, umsebenzi wami ukuthi nginakekele. Akukona ukuthi uyangihlukumeza. Mina ungangibiza noma yini uma ungidinga. Cha phela bengingafuni ukuphazamisa nomfowenu. Kade nagcina ukuhlala ndawonye. So ngathi icelo ukuthi uzozama ukuthi kukhuphuke kancane. Awusiyafa manje makhululeka nje lo muzi wethu manje. Sure. Nomsisi. Belikhaya. Baba, baba. Yini kwenze njani? Baba, baba. Baba. Amahle baba. Ah, ndodakazi. Oh baba. Ndodakazi. Unjani? Eyi, umuntu akaphilile. Oh baba, kanti kaqala nini nokugula? Eyi, sekunesikhathi eside ndodakazi. Awekho amaphilisi owaphuzayo. Akhona amaphilisi angaphuzayo la nje ekhabetheni. Ayakusiza kodwa. Hayi, wona angisiza leso sikhashana. Ha, Umfana uya esikoleni. Eh, sekunenyanga yonke. Kade ngagcina. Senje ubaba waqala ukugula. Eh, phela fanele ngihlale ngigade ubaba. Ubaba uzomnakekela mangekho. Wawungangitshela ingane Eli ngoba phela mina bengihlela ayikho into ebengiyenza bengizomgada ubaba. Ngakufonela nje wena. Sekwaze kwaphela isikhathi eside wathi uyeza kodwa awuzi. Ngiyaxolisa bhuti wami kodwa sengifikile usuzokwazi ukubuyela esikoleni. Hayi, angithembe ukuthi ngisazokhapha esikoleni ngoba sengaluza out imisebenzi yenyanga yonke. Hayi khuleka kona bhuti wami uzokhava ngiyakwazi isiqenqe phela. Mina ngiyabonga. Themba. Uyaphi uyaphi? Bhuti, bhuti, nangu amahle, bhuti. Hawu. Asisakwazi. Ngikhona. Manje usuright manje ke. Ngingazizwa ngirathi mfana wami. Sengiphelele kanje. Awuzilela nesihlalo ngomnyango. Dlula bhuti. Wawungasho ngani ukuthi ubaba akekho right? Khona ngifike izolo. Iphambene sengiyama phela nawe usufikile. Hawu ngeke sakwazi ubona nje siwumndeni siyahamba njalo. Ngiyaphoqeleka futhi uma sile ekhaya sumndeni wathi ngihlale khona naso esomndeni uzohamba. Hayi ngiyakuzwa. Ngibongile mfana wami ukuthi ufike uzongibheke. Ngiyabonga nje kakhulu ngalokho okwenzile. Usibusise. Ayinankinga manje ngifike mina. Hawu uzobuya nini usuhamba namhlanje? Yeah, mhlawumbe next week because futhi noma ngizoba ngaphandle. Ngizoba next week. Siyobona ngawe ke. Hayi malume, Sihlalo. usungibona malume. Hey, awusuhamba kahle ukhona nje. Angibona. Khona mfana. Awusahamba njalo bhuti. Angizobuya ngizobuya mhlawumbe next week. Usigcinele njalo isithembiso. Angizosigcina. Hey, hey inyanga mshana ubhedile iyabheda. Hayi malume ngiyadlalela malume. Ngizomnika. Kodwa mntana mina ndoda. Baba ukhuluma ngani? Ukuthi ungangishaya nengane kodwa mntanami ukubona na ukuthi sencane futhi nami ngaphezu kwalokho ngiyagula kakhulu futhi. Baba ngiyaxolisa. Kungayona inhloso yami ukuthi ngihambe ngikushiye nengane. Futhi ngangingazi ukuthi usukubambeke kangaka. Ngangithi ugula nje okuncane udlulayo. Cela ungixolele baba ngiyaxolisa. Hayi ngiyakuzwa ndodakazi kodwa sesingaze sikufonele. Nomfana azakutshela ukuthi ngiyagula kakhulu futhi kodwa ngithatha isikhathi sami eside. Baba cela ungixolele ngiyaxolisa. Ngiyakuxolela ndodakazi yami. Noma ayikho into engingayenza. Nami ngangingazi ukuthi ukugula lokho okungibambile kuze kungilalise embhedeni kanje. Sengizangayeka ngisho emsebenzini. Kuyimanje nje asazi usolala kahle. Baba sengibuyile. Ngiyathembisa futhi nokuthi uMelikhaya uzobuyela esikoleni. Nami ngizosala la ngikunakekele. Hayi ngiyabonga ndodakazi yami ngalokho ongakufundela khona. Baba, ufuna amanzi? Hayi Baba, asambe esibhedlela baba. Asambe esibhedlela. Angibi la. Baba, esibhedlela baba. Baba, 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 ngiyacela baba. Hayi, angibi la. Angibi. Baba, sukuma. Baba uyadinga usizo baba. Hayi, angibi. Baba, asambe baba. Hayi, angibi la. Baba, ngiyacela baba. Baba, baba, baba uyadinga esibhedlela. Angithi uyabona ukuthi ukhohleka igazi. Baba sami, Baba, Hayi, hayi, hayi. Ngifuni ukuya esibhedlela. baba uyagula. Hayi. Yabona mina into ehlala ngibhekana nayo nsuku zonke. Ubaba akafuni sesibhedlela. Ubaba akafuni ngisho sengimtshela ukuthi akekho right. Kodwa baba, sekuhlukumeza konke lokhu, asahambe sesibhedlela. Sofuna bawuqedele esibhedlela. Ngeke beqedele baba uyagula. Baba, ngicela vele sithandaze. Sicela umdali baba. Ngicela sithandazele ngokungcono. Sicela umdali baba. Baba, umdali wento zonke baba. Ngicela sisindisele ubaba wethu namuhla baba. Nakhu esengena isifo esingazazi. Masimtshela ngokumkhipha. And make a statement. Everything I do, so instinctive and so passionate. Every word I move, so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Gonna learn the consequence of being incompetent. Mental health is confidence, dreams and some honestness. I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical. Rub it on and watch it go, make yourself unstoppable. Dreams are irresponsible, but they're always possible. If you just believe, you could be so remarkable. Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds. No, I'm not giving up, no, I'm not giving in. I will make it to the top, taking off in the wind. I gotta make it, I'm saving every day to taste it. I'm patient, but my mind, it can hardly take it. I'm chasing a dream that I've had for several ages. A vacant, modern kingdom for the taking. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. Ngantaba. Angisakwazi. Hawu ngithi wena ibhungu akusakwazi ngala. Bengingekho. Hawu vele ubuyimisele ukubuya ni. No, ukuthi khona lapho sengibambe khona kancane, bengeze ngikwazi ukushiya khona bese ngiza ngala. Hayi sa understand isimo sakho. Engazajabula ukubona mngani wami. Yize ke sekwenzeke ezibuhlungu bangithathela ifoni yami ngifika nje endaweni. Hawu, ngoba manje lapho. Hey, abafana nje engabazi. Yo, indlela bese ngisaba ngayo, ngeke ngibakhombe ngisho ukubakhomba. Bona futhi khamba kanjani? Correct. Friend. Ngikrand mfethu. Mfethu ngiphethe mashamu la. Zazi shiphi kanjani? Mashisani zipha Mfethu ifoni mfethu. Sisayintshayo le. Jumalini le phone. Ha nithathe inhlobo nje bafethu. Ha. Masha malini. Awu two clip nje mfethu hamba namakhona. Yazi leyo two clip bafethu ngizothola kusasa ngenikwazi ungibekela bafethu ifoni enhle kanje. Hayi baba idonsisa ngoba kusasa futhi. Bafethu kaze ngibe nayo ekuseni nje bafethu ngiyanicela bafethu ngiyanicela. Bafethu ngiyanicela bafethu. Awukanjalo nje bafethu. Khumbula since ubungekho bengibhoreka bengilomtshela. Manje kuyafika vice comment ungitshotshise ngihambe nawe. Hawu nini? Ngizohamba nawe mina ngizochaza ekhaya ukuthi ade ngiphi. Hayi, awusufuna ngishawe njalo. Ngeke vele masimo sami ngikwazi ukuhlala isikhathi eside ungekho wena eduze kwami. Ngizohamba nawe mina ngizochaza ekhaya ukuthi ade ngiphi. Hayi, uzofuna ngishawe. Ufike njalo-ke yazi umtshele makho phezulu nentombi ngala. Baba bengisacela ukuphuma noSibonelo kancane. Ngisheshe ngibuye. Unankinga ntokazi ungahamba. Ngicela usheshe ubuye ingane ngakabuyi esikoleni. Yebo baba ngizokwenza njalo. Ngiyabuya. Hhayi-ke ubaba uvumile asibe endlini. Naso-ke leso sicefe. Hhayi Indaba. lo mfana uyangishela. Oh, nanamhlanje futhi uyangibamba. Awu but ngeke ngakubamba ngize ngithole into engiyifunayo. Mfethu sikuficana. Okay. Ya, ufunani? Cha kahle kahle mfethu into ebengiyidinga lapho. Kahle kahle mfethu kancane. Cha, kungithanda kwakho kwaze kwashesha bo. Cha mfethu kushesha kwenhliziyo nje kuphela. Hhe, ngiyakuzwa. Kodwa wena uma ubungakwazi nje ukungimela, Hawu singahlolwa yini kodwa kumele. kuningi ngakuhlula. Kuba mfethu ngicela udedele inamba yakho phela. Eish, yazi ngalelo langa nkathi ngiqeda kuhlukana nawe lapha phezulu ngaba nje inkunzi nobhuti wami. Awubanje inkunzi. Yebo, ngaba nje inkunzi. Oba lapho. Abanye nje esikhotheni engabazi abawu-two. Oba lapho. Angibazi. Mfethu. Ongiphi inamba yakho. Manje ngicela inamba yakho manje usuthi ububanje inkunzi. Hayi bo, ngiserious ngempela ngaba nje inkunzi anginafoni nje ungibona. Awahle mfethu ngiphi inamba yakho. Hayi bo, ngiserious anginayo ifoni. Akodwa mfethu ukungabi nenamba yakho akuchazi ukuthi lokhu kuzovimba ukuthi mina nawe sijole. Cha, kodwa ngempela-ke ngeke kuze kuzivimbe. Manje uqonde ukuthini ngalokho? Ngibona ukuthi asizame. Mfethu ngicela ukuthi singazami nje mfethu ngoba izosihlula. Ngicela vele senze nje kube yilokho nje kuphela. Ayi, okay, kodwa ngicela sibuye sibonane because ngihamba nomngane wami. Ah okay mfethu ayikho inkinga vele hlala phezulu ngisabuya kusasa ngizokuvala. Okay, ngizobona ngawe. Hayi kahle. Alright. Hey nawe uyabathanda bafana. Hayi bo, yibona abathandayo. Kwenzakaleni? Ngibuya manje sikhulele. Baba, baba vuka. Baba khuluma nami. Baba. Baba. Ngicela ungisize ndodakazi. Ungibheke lo mfowenu. Baba ungawasho lawo mazwi. Nibheke nalo ikhaya lami. Ngihlale ngibhekile ngaso sonke isikhathi. Ngihlale nginayo. Baba uqonda ukuthini ngala? Ebuhleni nasebubini. Bengicela ngenze into eyodwa mntanami. Dokotela. Mfana wami ngicela ufunde. Nawe mntanami uthole umsebenzi ube ngumfowenu. Mina sengiyamawena manje. Baba ungayisho leyo. Ngiyambona kwenzayo wena mathongo. Kudla silaza, kudla kufunga. Baba. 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 Baba nje usungathathe baba wethu. Owokugcina nje. Awu bese sele phela. Usithini mfethu? Sithini? Baba ugijima. Sithini? Bangibamba inkunzi. Bakubamba inkunzi. Eh. But bakubamba inkunzi kanjani obala? Wabonile kahle mfethu. Eh. Shit. Yeah. So, babe. Sam. Yazi. Baby, ngisiza lo muntu nje. Kanjani manje ngisangedwa lana? Baby, ngiyabuya nje. Kumele ngisize lo muntu lona. Baba ungasaphendukoni. Hayi manje hamba ngempela. Hawu baby ngiyabuya, hawu baby ngiyabuya. Conga isikhathi sendlala abafana abancane. Ngeke baba abafana la inkunzi. Hamba hamba ungasaphendukuyi ungasaphendukuyi. Hamba Andile umeleni hamba. Abafana la inkunzi. Ngiyabuya baby sithanda sami ngiyakuthanda yezwa. Ngiyakuthanda. Wajula hamba kanye. Yini ndaba kwenzakala ngicabanga ngani? Mfethu yazi kuze u-ante namhlanje noSibungu. Manje nje bazongilethela i-stress bengi-right kabi nje ngingedwa la. Kuzokhozeka nje idrama enkulu la. Hawu mfethu. Wedwa kanjani? Kanti uphi lokhu umele ekhaya? Hayi umele ekhaya wa-decide ukuthi ahambe emakhaya after kushona kwababa eyoshaya umoya. Hayi impela mfethu. Wayisiza nje wahamba oyishayiswa i-stress esikuphethe ayiyeke. Hawu, nawu Jesu. Qoqo, Wancuma. Ubani? ithina. Hayi ningangena. Hawu anti. Yebo, yebo ngijabulile ukukubona. Yebo, mzala. Ni right ke kodwa ke? Right. Hayi kuhle. Sinamahloni nje khona ukuze sikwazanga ukufika kumlimi kabhuti. Hayi akubanga nankinga anti sangcwaba kahle kodwa. Hayi, kungconwana-ke ngoba hawu baba hlala phansi. Thatha ubhakakhe amahlubeke. Mina qala hamba. Awukhathele nje. Sizodlala nani amahle. Angifuni ukuthi igcine kwenzakala into erobini nezabhuti ngikhona. Hayi okay anti ayikho inkinga. Eyi amahle asenzele ukudla. Wenzele baba ngifuna izikho engayo mfana wami. Uzo-12. Umfana ukudla amahle yazi angifuni ukuthi alambe. Hawu mzala, ulove phela lowo. Hawu, awungeke mntakabhuti. Khuluma lokudla. Awungwenzeleni ngifuna netiye mina. Ulenze lithi ukushisa kancane ungalenzi shisa kakhulu. Habe. Hawu, hayi ngeke. Ha. Engathi sizoba nenkinga. Sizoba nenkinga amahle. Ngifika nje. Ngifika usungitshengisa le Hayi ngizothenga ukudla. Ama indaba manje ukwenzayo nokudla nama. Wenzeni mina ngenzela amahle. Yebo ulo amahle. Hayi bo. Khululeka. Khululeka mntanami. Okay. Amahle! Aunt. Aunt. Ne? Ngiyabonga. Ngizokunikeza kodwa soon yazi. Mbali. Mntanami, ungasidli leso simo. Hayibo, yini mngani? Ayi lutho. Yazi sengivele ngasutha nje yazi. Eyi. Hey, anti sengivele ngasutha. Akeke mina ngenza ukudla wena ungakudla ngithi ufuna ukudla. Uthi lokho kudla hambe yokudla. Eyi anti sengisuthi. Ngicela uthathe lokho kudla amahlombe yokudla. Awungena ngixolisa ngikwazi ukudla. Anti, ngeke ngikwazi ukubuza ukuthi. Ingazi lokhu u-anti wakho uzothini ngoba Ngiyoze ngitete, ngiyoze ngitete. Ngizoyenza ngani angisebenzi? Anginamali. Hamba umbopha phela. Hayi bo, ngangavulana namathanga. Ngize ngiyobophisa indoda. Obaba nje nawe. Wamuvula nje nawe amadlebe athanda abafana. Okuyiphi? Hayi abathanda kakhulu wena uyaqhubeka. Umvuzo wakho uthulile. Encane ngizodlula. Okwami. Manje ma, intathela ugcina utholile. Masiqala sithole leli hlongandlebe kuqala, angithi ihlongandlebe phela ilona elibhaliwe laphaya. Kumele lisayine laphana ukuze sithole le ndlu kahle ngokusemthethweni mntanami. Isikhathi esingaka. Kumele simfune, kumele simfune. Kumele simfune nje impela. Mama mina ngibona ukuthi avele thole umngane wakhe lo ahamba naye. Because ngisho ukubo njengoba sikhuluma kanje. Kumele sifune yena sithole yena ukuze sithole le ndlu ngokusemthethweni. Emva kwalapho sengahamba shone. Ngeke ngempela mayibo. Isikhathi eside manje lo ngeke manje. Yazi angasabuka right nje ngakulo muzi. Hayibo ngeke. Khululeka. Soba right mntanami. Yethu le ndlu. Hayi angcono. Mina mngani mfethu mina sengiyajika la. Usubheka no anti wakho lapha ngoba mina ngeke ngikwazi. Unesidingo nje anti wakho. Lokhu ngiqubisana naye mfethu unesidingo. Mngani sawubheka nedrama enkulu kabi uzoyizwa nje into ozosuka la endlini hawe ma baze ngasaba. Kade ngisazamile la. Abangangiphenduli ngizote ngi-check ama-email. Kuphi ma? La KFC angithuthe ufuna ukusebenza endaweni engazuku. Ube busy kakhulu kuyona so ngibone ngathi naye kanjani azokufanele. Engcono beyangazi ma ngoba mina ngeke ngibile ngibe isigqila sabantu nje. Ngcono imisebenzi le ilula kakhulu. Awuvelaphi? Awungeke ngibe isigqila mina. Hayi bye bye ke mngani mfethu singakubona. Bye bye mngani ngiyabonga ya. Sure. Ukuthi unginike i-35 lakho singasesishophana sakho ubhale la mnyango kulandele sisi. Hhayi-ke indaba yetayitela wesisi wabantu angiyazi, ngazi ukuthi umuzi kababa le. Amatayitela nje angiyazi. Usiza kulazi sisi njengoba njengamanje ngiyalidinga. Hhayi-ke ezamatayitela sisi uyobuza kubaba ngazi ngoba ngasekho angizazi. Ngiyabona ngathi kufuna singene indlela enzima leyo. Ngoba ngikusebenza sonke. Sokhuluma fast. Usiza khona ukuthi nalokho nje ngisangakhombisa. Ungijwayela.